ukuhlela emjondolo Yebo. kwabanye abantu kuyisici kakhulu. Namanje kuseyisici, yabona? Mm. Mm. I-security kuyisici kwabanye abantu lonto leyo. Mm. Manje uma ukwazi ukuyiveza lonto leyo sokunomngqwele, ngoba usuke ukholelwa kulento lempilo oyiphilayo futhi unethemba lokuthi mhlambe akulona ihlazo ukuthi uhlala emjondolo ngezonto leyo. Nezolo. Kuwukuthi nje isigaba sempilo Isigaba esiselapha, futhi kusho ukuthi omdala. uyohlezi usemjondolo yabona. Mhm. Shiya-ke mina ukuthi-ke sengize ngakuthanda-ke phela amaconsi lawo sengize sakha ubuhlobo namagundane kanjani. Kodwa akusona isigaba ongadluleki kusona, Mhm. kuyadluleka kusona. Manje abanye abantu obese besukile emakhaya lapha bafuna ukwazeka nje ngathi empilweni bayaflowa nje bahamba ngezisu nje yonke into ihamba kahle yabo. Abafuni ukubonakala ngathi nabafike egabeni zempilo zezimo. Impilo. Iyona-ke lento enza ukuthi umuntu osemncane osemakhaya mekubuka lapho ubhuti wakhe ey'tshela ukuthi nje wena kulula yonke into. Mhm. Mase fika kule nto lethu impilo enzima, mase fika eThekwini noma eGoli, Igoli. mase ethola umzimba usuyaqala usefuna ukwenza into wrong. Mm. Ngoba wona azange umvezele ukuthi ikhona impilo enzima eGoli yabo. Uhlezi umvezele nje ugqoka ubhleni uyadunusa uyaqulusa. Akukho la kuveza khona ukuthi nje cha. Nami ngeke ngawugqoka ubhleni ukuthi ngigqoke isikheni sami esidabukile. Yeah. Impilo nje ibe nzima yabo. Yeah, cause kunokucwasana la ngaphandle sike sibone like especially kwi-generation ye-youth abantu ukafihle ukuthi usukaphi ikhaya lifihle ngoba manje ufuna ukubukeka emuhle ebantwini, but wena nale content lo kwazile ukuthi uyenze uyikhiphe ebantwini ukwazile ukuvuselela ubafundisa into ephilisayo ukuthi no ungasabi ukuthi usukaphi ngoba ikusasa laziwe. Yeah, yabo nje ngiqala nami ngangazi ukuthi i-content to i-content nami ngiqala nje. Okay. Ngoba ngangakwazi TikTok kanjani, ngayiqala ku-Facebook nje yabo. Mm. Ngingazi ukuthi kwenza lento i-content. Okay. Nangithi nje ngiveza ngoba ngiqala nje ngayiqala ngiqashwa kwi-security. Okay. Kuyiqala i-video yami yokuqala nje ngayiqala ngiqeda ukuqashwa. Yebo. Yabo ngoba nganginalento ukuthi emakhaya ukuthatha khona lento ukuthi umncane kanje usube i-security yabo. Ngathi akungiqale into engizoyigqugquzela mina ngayo yabo. Ukuthi ngithole isithuwelo lokukhulu. Yabo nje ukushaya ividiyo nje ukhuluma nawe ukuthi hey sengiqashiwe kanjani. Yabo lento leyo. Leze nje ngikhulume nami lento esikhule emakhaya isatsho ukuthi i-security hey usuyoba i-security koze kovalwa ke ayisekho into yophinde ilungu yabo. Ngayiqala kanjalo ke ngigqugquzela mina. Bagcina sho nabanye abantu ke beyithanda kanjalo. Waze kuphumela igama nje i-content kanjani. Kodwa nje mina ngiqala nje ngangivezela impilo yami. Inkinga semjondolo. So awufake nje impilo yakho mangase sihambe nawe manje. Ngafika kule ngishide eminyango manje. Okay.